Chapter number 59. Isihloko sithi isono nokusindiswa. Isono nokusindiswa. Hallelujah. Amen. Carry on. Bheka isandla sikaJehova. Bheka isandla sikaJehova. Asifinyeziwe. Asifinyeziwe. Ukuba singesindise. Ukuba singesindise. Nendlebe yakhe ayinzima. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwe. Kepha ububi benu bunahlukanisile No, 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 no. Wait. Kuthiwani? Kepha ububi benu. Kepha ububi benu bunahlukanisile. Bunahlukanisile noNkulunkulu. NoNkulunkulu. Nezono zenu. Yes. Zibusithile ubuso bakhe. Nezono zenu zibusithile ubuso bukaNkulunkulu. Ukuba angezwa. Bazalwane. Yazi kwesinye isikhathi ungamthandaza ukhuleke. Umnxusa uThixo. Haleluya. Ucele lokhu nalokhu nalokuya. Kepha uma ungaconfessanga kufana ukuthi uyadlala kwamanje izono zakho udonga between you and God. Haleluya. Uthi niphakamisa izandla zenu endlini yami engcwele, forgetting ukuthi izandla zenu zigcwele igazi. Carry on, qhubeka nami, kuthiwani? Verse number 3. Yes. Ngokuba izandla zenu zingcolile yigazi. Yeah. Neminwe yenu ububi. Yeah. Izindebe zenu zomlomo zikhuluma amanga. No, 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 no. Stop right there. Let me tell you. Njengoba kuthiwa ngokuba izandla zenu zigcwele igazi. Omunye uzothi ngoba mina ngaze ngibulala umuntu. Haleluya. No, no, no. Isono noma izandla ukuze zibe negazi. Haleluya. Azibi negazi ngokwenze njani? Ngokuthi zikubulala umuntu noma haleluya. Inhliziyo embi. Inhliziyo engaxoleli. Ungumzalwane ongadluli entweni. Obambela omunye amaquphu. Manje ngalokho izandla zenu zigcweleni igazi. Lizwa uNkulunkulu eyiNkosi uJesu. Hamba ngicela siyafuna usuku manje, ngifuna ukusuka la. Yazi uma ungakuma Galatians chapter 5. Galatians chapter 5. Hey, Nkosi Jesu. What are you doing? Tell you now. Galatians chapter 5. Bazalwane. Hallelujah. Funda from 19. Hallelujah. Funda from verse 19. Ume ku verse 21. Amen. Isihloko sithi imisebenzi yenyama nezithelo zikamoya. Imisebenzi yani? Yenyama. Yenyama nezithelo zikamoya. Into ezothi umzalwane angaxoleli ingoba uhamba ngani? Ngenyama. Yabona njengoba sikhonza uNkulunkulu, njengoba singabantwana bakhe bazalwane, njengoba sithi singama born again, njengoba sithi singama holiness, fanele sisuke enyameni. Uyadlula, you pass through kwinyama. Haleluya. Uyaweka moya. Uthi uNkulunkulu, uNkulunkulu, uNkulunkulu komoya. Ngakho ufuna abazomkhonza ngani? Ngomoya nangeqiniso. Funda 19 uthi. Verse number 19. Yes. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Kepha imisebenzi yani? Yenyama. Yenyama injani? Isobala. Ngamanye amazwi iyamveza, iyambula umuntu. Imveza ubunqunu bakhe umuntu. Imisebenzi yenyama. Iyawisha. Engukuthi Ya. ubufebe Ya. nokungcola Ya. namanyala Ya. nokukhonza izithombe Ya. nokuthakatha Ya. nobutha Ya. nokulwa Ya. nomona Ya. nokuthukuthela. Lalela, lalela, wena ungathi usukile emadlozini, awusashisa impepho. Wena ungasho ukuthi angisatsholi, haleluya, angisatsholiisi, but manje usabanjiwe, usabanjiwe, haleluya, ngoba uxoleli, awuxoleli. No. Uma umntwana abona uma uthi angane singabalingisi, siyalingisa, siyamlingisa. Ingakho kuthiwa singamaKristu. Ngoba uma uya kulela bandla lokuqala, laqhamuka lapho legama lobuKristu. Abantu bangaphandle bathi bebebona, haleluya, uJesu esehambile kubonakala abafundi. Haleluya. Bathi bebebona, babona imisebenzi yakhe, babona yena kubo. Bathi laba amaKristu like, ngoba bebehambiswa kwakhe. Character wise, i-character fanele itshintshe. Yawuba usomzalwane, ungabosahamba ngenyama, kepha uhambe ngomoya. Ungaqhubeka umfundela. Ungaqhubeka. Nokubanga nokwalana Ya. nokwahlukana Ya. nomhawu Ya. nokudakwa Ya. nokuxokozela Ya. nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho. Yazi abazalwane bayahleba. The reason why ngiyiquote, ngiyiveza lesi, ngifuna ukuthi usuke kule nto, haleluya, ube in spirit, ube kumoya, ungabe enyameni. Do you know ukuthi uma usenyameni, i-devil worshipper noma lingangena la ngeke ulibone. Uzokhonza ne-devil worshipper, lifike likhulume ngawe, likhulume nawe, ngoba liyabona ukuthi lo muntu uma ngithi ngiyamhokela usenyameni, akekho emoyeni. Kuthiwe hayi, lalela, ewe, oh, yazi uBaba Motha, uyazi uBaba Motha, uBaba Motha akakufuni uBaba Motha, uBaba Motha. Awu, nawe uzogcina usowubuza ukuthi uchaza ukuthini we, oh, athi no, awumoni wena, mbuke ngendlela akubuka ngayo. Nawe uyibone le nto, ngoba manje usenyameni, ufanele usuke enyameni, ngoba manje uma usemoyeni uzothi mayifika athi uBaba Motha, uthi no, ungangingcolisi, uyangingcolisa, angifuni ukungcola, sengiyisidalwa esisha, ungangingcolisi. Susa isono, baleka njengoJosefa. Read for me. Kuthiwani izithelo zikamoya? Kuthiwani izithelo zikamoya? Kepha izithelo zikamoya Ya. ziluthando Ya. nokujabula. Izithelo zikamoya lezi uzibona ngani? Ziluthando nani? Nokujabula. Nokujabula. Nokuthula. Lalela, let me tell you, let me tell you. Lalela, ngihlezi ngisho eThekwini, by the way. Bese ngibikela, ngabikelela. Angase ngibikele. Kodwa sengiyehla. Angase ngibikele. Ngiyabikela bazalwane egameni likaJesu. Ngibingelele ubaba, ngibingelele umama, sisi, obhuti, ingane encane egameni likaJesu. Ngokukhethekile bazalwane ngibingelele uMoya Oyingcwele ophakathi kwethu esihlangane ngawo. Bakutsawutse la. Utsawutse. Otsawutse phela beSuthu. Ehhe, manje mina sengaba umZulu. Hayi umSuthu. Mina sengaba umZulu ngoba ngafika eKZN ngo-2003. Ngafika ngakha ngaba nomuzi khona. So isiSuthu sesiyangihlula. Angisakwazi ukukhuluma isiSuthu. Ingakho nje sengaba umZulu. Ehhe. Sengaba umZulu, hayi umSuthu. Hallelujah. So siqhamuka ngapha e-KZN bazalwane. I-holiness e-KZN. Hallelujah. Egameni likaJesu. Now, besikhuluma ngani? Can you remind me? Angifundele, ngifundele. Funda. Kepha izithelo zikamoya ziluthando Ya. nokujabula. Lalela, bengisafuna ukuya la. Nange ngikhumbuza umntanami. Listen to me very carefully. Yazi la emhlabeni ayikho joy la emhlabeni. Kune happiness la emhlabeni. La emhlabeni kune-happiness, and i-happiness into esikhashana, into ephelayo. Sengisho happiness, but i-joy yasemazulwini. Uma umntwana kaNkulunkulu, you have to be a joy, ube joyful. Haleluya! Ngoba uNkulunkulu uthando. No, akanalo uthando, yena qobo unguluthando. Uma uza kuye uzothandweni. So manje njengoba uthandana naye, haleluya, njengoba uthandana naye, angalona usathandana nezo, sothandana, haleluya, ngoba manje yena uluthando. Njengoba uluthando, thando fanele libe kuwe, wena naye nibe munye, njengoba uJesu wathi, "Baba, mina nawe simunye, ukimi nami ngikuwe." Ebesethi, "Ngiyacela ukuthi labo ngiphe bona babe kimi." Manje fanele uthando libe kuwe. The joy of the Nkosi uJesu. Read for me, read for me, kuyadlula. Kepha izithelo zikaMoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, Ah, Nkosi uJesu. Nobumnene, nokuzithiba. Kuthiwani? Nokuzithiba. I love that, nokuzithiba. Haleluya! Bese ngithanda lela futhi elithi nokubekezela. Yabona, sengisho uthando li umbrella, ilona elikhiqiza ukuzithiba, ubumnene, ijoy. Sengisho uthando. Uma uthando lukhona, haleluya, ubona ngomzalwane ukuzithiba ezintweni zonke, uyazithiba ngoba wena usahambi ngenyama. Inyama bathi yabuka uthi, No, angizozwa ngawe, wena uyizwe." Kodwa manje thina sigqokeni izwe, angani lento yathathwa ezweni izobuyela futhi ezweni. Ingakho abafundisi uma sebencwaba bathi uthuli ewuthulini, bathi umhlabathi kuphi? Emhlabathini. Manje awuzokwazi ukuthi wena uzwe ngento yazi kahle ukuthi ayiyi la wena ufanele uye khona. We ought to be a joy, sibe ne-joy. Yabona, njengoba kuhlangene i-KZN, yeza la, kwahlangana Eastern Cape, yeza la, kwahlangana i-Cape Town, yeza la, kwahlangana iMpumalanga, yeza la, kwahlangana iSoweto, yeza la. Haleluya! Lokho kuchaza ukuthini? Singamalunga omzimba. Uyisitho esithize sempumalanga, nami ngiyisitho esithize kise. Haleluya! Uma sihlangana njengoba sihlangene kanje, fanele kwakheke the body of Christ. Fana kwakheke the body of Christ. Athi uNkulunkulu bayibone semazulwini, athi, "Ya, that's me." Azibone yena kuthi. Manje isono siyahlatshululwa, isono. Umzalwane akaphili ngesono, kwamanje awusekho wena enyameni. Inyama ekuphilisa esonweni, uhlala esonweni, but manje uMoya uthi, "Confess." You confess all your sins, bese siqedile futhi ngisuke la. Asiqhubeke. Kuthiwani lapha? Besilapha ku-Isaiah 59, Isaiah 59, Isaiah 59. Ngicela ukuyeka mina, ngicela ungenze ukuthi by 12:30 ngisukele la, 12:30 ngisuke la, egameni likaJesu. Funda, kuthiwani? Uboqale ubokwa verse 4, qala verse 4. Verse number 4. Yes. Akakho omemeza ngokulunga, akakho owahlulela ngeqiniso. Bathemba okuyize, bakhuluma amanga. Bekhulelwe yingozi. Bakhuluma amanga, bakhulelwe yini? Ingozi. Ingozi. Bazala ukufa. Bazala ukufa. Anganabathi uNkulunkulu ukhuluma nabantwana bakhe. No, akakhulumi nabantu bangaphandle, akakhulumi nama-outsiders, ukhuluma nabantu abangaphakathi, laba babizele embusweni wakhe. Haleluya! Ibona ke bafanele barepente, ibona bafanele bangaphili esonweni, bazalwane. Uma usezweni uphile ezweni wena oyesonweni. No, abangizwanga. Ngithi mina uma uphila ezweni usayiphilela nje ezweni njengawo wonke umuntu ophila ezweni wena oye esonweni isona asizi kuwe wena oye esonweni angani uyasuka kini uthi ngomiwe kufuna obanda ubhiya uphuma endlini wena uye khona ethaveni uthi mina ngihalela ukuyijuquza wena uyakuphi esonweni manje uma usosindisiwe usomntwana isidalo esisha uhlukene nesono aleluya awusayi wena esonweni kepha isono sekuyisono esiza kuwe. Allow me ngibeke kanje baba, allow me ngibeke kanje. Uma usesonwe, uma usekule ezweni, uma usezweni, sengisho ezweni. No. Sengisho ezweni eGibhithe. Ngisho khona eGibhithe lapha ya. La ushiwa shisa khona impepho. La ubofaka khona iphanti ngisho khona. Lapho la wenza khona izinto zobumnyama. Mawulapho. Hallelujah. Isitha sengisho isaya uSathane. Wenza njani uteke itafula? Athi hewa. Athi hewa. Wena ubosuyizela. Haleluya. USathane nje bazalwane. USathane. Inkosi Jesu. Yazi thina sinenkinga. Help us Lord. Help us. Sinenkinga bazalwane. Yazi inkinga nje kuphi? Inkinga esetheni. USathane uqhamuka nokudla. Maqhamuka nokudla athi khabizo khabiza. Afake isipuni emlonyeni bese ethi hlafuna ukuyini. Awubuzi awunama question ukuthi wawuthi ngikhabise yini lo ngidlisa yona. Awunayo lama question. But ngapha kuNkulunkulu. UNkulunkulu uthi bayikhamisa uthi why? Lapha ezweni ubona ngibuza ama question. Kepha ngapha you asking the questions ngapha. uNkulunkulu mayithi khamisa uthi why? Kepha ngale mayithi khamisa uyakhamisa. Haleluya. Manje njengoba singala sesingapha sisi. No, sesiwela umfula. Sesingapha sesingaphesheya. Ngaphesheya. Ngaphesheya. Phesheya siyakuphumula siyakujabula phesheya ngaphesheya xa sifike ezweni ngaphesheya. Iphesheya lakho liqala la. Sekusho iphesheya. Uwela umfula usala. Ungalindele ukuthi uzowela umfula osole. There will be too late. Uma uzolinda mhla ingonyama ifike izolanda, haleluya. Lizwa uNkulunkulu mayifika uzofika njengesela ebusuku. Ningalindele. Manje lento uyiqala manje. Uzilungiselela manje. Njengentombi ezilishumi. Lizwa uNkulunkulu baphatha liba, haleluya. Abayihlanu baphatha ngisho ne Haleluya. Bayolindela umyeni. So manje nawe ufanele uphathe, uzophatha ngisho ne-extra. Haleluya. No, bazalwane. Umuntu ufanele aphekwe. Umuntu uyalungiswa. Angani uma wenza isinkwa sengisho into moya. Uqala kulenza njani? Ukulixoba manje. Uyalincenga? Ha? Mawulixova sengisho uyalincenga. Ufake ushukela, ufake usawoti. Uzofaka ngisho namanzi adukuduku noma ashise nganazi. Uxove. Ubusofaka phi? Elangeni. Ukuze ufale ukhukhumale kuqala, ukuze ngibone ukuthi uso-right. Ah, no, akupheleli lapho. Uthi bawusofika usubona nangu usekhukhumele, ubusumthatha manje umfaka kwi-oven. Haleluya, umfake kwi-oven. Athi usathi uyamemeza ukuthi baba sengiyasha, sengiyazofika, wena uvule. Mawuvula ufike uhlabe ngomese, ukhiphe uthi no, one more hour, awukavuthwa, one more hour. Ah, no, kuphela u-30 minutes. Afika athi baba, angathi isitofu leso, isitofu mawusona masifika esikhathini la usibheke khona, ususithi ting ting, sesenza lo msindo. Ufike uvule, bawuvule, uthathe lo mmese wakho usule futhi, ubose uyafaka, ubeke ukuthi no, awukavuthwa, another 30 minutes. Nkosi Jesu. Can I go? Hallelujah. Ah, no. Thina saphekwa. Thina saphekwa, mina ngaphekwa. Mina ngaphekwa. Mina ngaphekwa, bazalwane. Namhla uNkulunkulu esethi usovuthiwe-ke, my son. Kwaye mina ngithi baba ngingavuthwa. Wathi no, ngithi usovuthiwe manje, baba ngingavuthwa. Ngibuyisele futhi ku-oven. Wathi no, ngithi usovuthiwe, wathi no, angavuthwa. Ngoba manje ngiyasaba. Nginovalo. Angazi ukuthi wena ufuna ukuzoma uhola izimvu. Awunaluvalo. Mina ngiyasaba. Ngoba manje imphefumulo yini izobuzwa kuye. Akekho umuntu ophendula njengomfundisi, umholi. Sengisho umholi. Umholi ophendula zakhe. Aphendule zomndeni wakhe. Aphinde aphendule zebandla. Cabanga imphefumulo engakuthiwa motha. Kuthiwa siqale kuwe. Angazi uma bakubotha uzobe ifakile ibuku uNkulunkulu. Angazi noma mhlawumbe uzobe ibeke kanje. Bese I don't know. Angazi noma uzokubiza athi motha noma uzothi son. I don't know. But engikwaziyo ukuthi isihlalo sobukhosi, the judgment seat is waiting for us. Manje we ought to preach. Whether you like it or not. Whether uyangizonda noma uyangithanda, I ought to preach it. Iqiniso likaNkulunkulu libaba limnandi linjalo. Mina ngizolikhipha ngoba wathi ngibiza, wathi son, ungakhiphi lutho futhi ungayethi lutho. Lipreache njengoba linjalo. Mina ngiyayithanda ibika ekhulumela. Kodwa umfundisi okhuluma ngesiphethe. Okhuluma ngesiphethe. Hallelujah. Amen. I love it. Yabona uthe ekhuluma wathi ungafani nesipedi. Ethi masisebenza sithathe siphonsele. Eh? Uthi yona ofana nani? Negeja. Ngoba igeja mawulisebenzisa liletha kuwe. Ngithe mayikhuluma kanjalo kwathinteka mina. Ngathi buka mina, ngathi hlola mi Nkosi. Bheka mina ukuthi ngisanyathela ngakho yini. Usathokozile yini ngami? Hlol yourself. Zihlole. Uma umntwana kaNkulunkulu, don't relax, ungaphili anyhow. Asisaphilisi noma kanjani. Tata, awusena lo baba kuthiwa malume. Ngithintile ubaba wathi malume. Omalume bona bathinjwe kakhulu emphepheni. Kuthiwa umalume mayifikile. Uyena ozoshisa impepho. No. Wena usulo baba. Othi mabe sathi malume. Oshisa impepho, shisa impepho malume. Uthi asiguqeni. Mina ngishisa semazulwini. Baba, egameni likaJesu. Ngicela ukuhamba. Ngisuka kule ndawo. Owenzile wakho umsebenzi. Igama lakho lihle. Linamandla. Liphula imisedari yaseLebanoni. Lihlukanisa umnkantsha nethambo. Haleluya. Baba, bongeke bayenze ukuthi bayisole. Bathena off endleleni zabo. Babuyele kuwe by repentance. Balahle konke okwasezweni okunukayo babuyele kuwe egameni likaJesu. Izwi lakho alihlukanise umuntu nesono egameni likaJesu. Father, we thank you. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen.